akholutha ukudodola ithumbu leli lidinga ukutreatwa leli elingabuyeli ngaphakathi kuyilona eselinginika inkinga kakhulu we manje la sanibonani sanibingelela emakhaya babukeli bakaDuza TV. Lo nibingelela uSihle wakaJobe, umfana oqhamuka khona leStenga kwaDukuza la ngiqhamuka khona. Right, namhlanje babukeli emakhaya sivakashele endawo ekuthiwa iseBhobhoni. Njengoba ubona ubone nomhlaba wakhona ke mbukeli, kunensizwa layo evelelwe ingozi esize kuyona mayelana nodaba layo eke yasibhalela ke yathi yazocela usizo. Namhlanje sivakashele size kuyona sizokhuluma nayo, isilandise isixoxele kabanzi ukuthi kwenzakalani kuze kube manje njengoba ingatholi usizo. Sanibonani ke babukeli emakhaya bekwaDukuza TV, kusawo yena ke uSihle Jobe lo. Babukeli njengamanje sesifikile ke kuyena ke uBafo ebekade sike sakhuluma ngaye obuke kade kuyena osibhalele mayelana nodaba lakhe. Right, sezomnika ke ithuba njengamanje asilandise ukuthi kwenzakalani. Mfowethu sikubingelele. Ngiyabingelela babukeli emakhaya. Igama uPercival uNkululeko Sibongo wakaMdluli. Ngihlala khona la eBhobhoni. Kushuthi ngalimala njengoba nje nginibhalelile nginenkinga ngilimele nginanesikhwama la eStomachbag. Kwaku February kumhla ka7 ngikhumbula kahle kwaku Saturday kuyisabatha ngiphuma emsebenzini. Kushuthi lona langa nje ngagcina ngalo kuhamba kahle ukuba right empilweni yami. I-taxi yaseBhobhoni iyashesha ukuhamba mengabe kuyiSunday, mengabe kuyiSaturday, mekuyiSunday ayibibikho at all. So ngalelo langa ke iyangishiya imoto ngoba ngabuya late. Mengihamba ngeenyawo, nginyuka nje ngoba ngehla ngasentshawini. Nganyuka kwasekukhwalela impela sekumnyama, nginyuke ngidlule koMemori. Ngangisengitshela ukuthi sengiphephile ngoba ngangisengene na kwigravel ngiza ngala ngasekhaya. Ngezwe kuduma imoto, kuqhamuka imoto ngezansi, akungifikelanga nakancane ukubaleka ngoba ngicabanga ukuthi mhlawumbe imoto ezoba usizo ngoba ngangibheka ngasekhaya. Vele sijwayela olift nje ubhekele emakhaya. Ayiqhamuke nangempela ifika imoto yayimhlophe noma ngasayikhumbuli kahle. Inumber plate angiyibonanga ngoba kwakusebusuku. Imima ihamba insizwa nje abafana ngithi babe u5. Owayehleli ngala isicabheni saka left athi show Bafo uyangapi? Ngithi mina ngibheke eBhobhoni. Athi eBhobhoni ngithi lo mgwaqo ongena ngo left. Ngithi mina yayi lo mgwaqo ongena ngo left. Athi hayi okay asambe. Ngalenkathi ngithi ngisondela ngingakangena emotweni ngikhumbula istory ngake ngasixoxela omunye umngane wami ekuthiwa uSimo uthi bambamba inkunzi ku-N2 egibela imoto egcwele insizwa zodwa. Hayi ngathi nje ngingakagibeli ngabona sengikungiwe. Hawu sekuyonakala yabo kusikanyo hayibo sekuqhuma uphethe kuqhuma ifoni bani hayibo sekuyaliwa ngazi awungayibona sengiphansi phenqeza isibhamu qhuma ekhanda angikolozi nalapho ngabanika yonke into. Ngangigqoka amateku bawathatha amateku ujini ngangugqokile iskipa yonke into ubhaka kwakunamakhadi ine-ID konke into yayiphakathi. Ayi yabone bengishaye ngazi ukuthi like kushaya umuntu owonile like isixabene ngathi mina hayibo labantu ngoba ngithi angibazi nje asazani futhi angonene namuntu kodwa indlela engashawa ngayo because selokhu ngabe esibhedlela ngingaze ngigundi ngisasaba ukubuka ingozi ezila ekhanda. Kwaku February njoba nje sesiphakathi nonyaka manje. Ayi bengishaye labantu bese bezama ukungifaka nasemotweni ngalenkathi ngidlubulindeka ngiphunyuka ilaba ngidubula khona. Bangishaya ngo1 nje wangena la ezansi kweqolo waphuma la ka right wangena ka left waphuma ethangeni la ka right. Bangishaya kwathi qwa ngawaphansi. Enkathi ngiwa kwakhala icapha pa vum yaqhubeka imoto yahamba. Kwangangitshela ukuthi inkunzi vele ngendlela okwenzeka ngayo ngangibanja inkunzi because kwathathwa yonke into engangiphethe. Ngathi ngisalele phansi kunjalo kube khona into ethi hayibo mebejika bebuya labantu bengiqedelela
ngizama ukuvuka lapho ngangisesigangeni kushuthi ukuthi mhlawumbe abantu ababengibonile ngapha ngemuva ko-memory noma entshaweni babe aimile ukuthi la abazongifica khona akusekho mizi ngiphakathi nje nehlathi nangempela mengithi ngizama ukuvuka akuhambeki ngisabathe ngiphakamisa unyawo i-distance mhlawumbe ekangamele ngithole kuyona usizo kukude kakhulu ngoba mhlawumbe ngalimala ngabo9 ebusuku mengikhumbula kahle yes kodwa la engafinyelela khona ukuthola usizo kwangingabo2 ngoba ifile yami esibhedlela iqala nje ngomhla ka8 kushuthi ngaqala ukutreatwa sekuyiSunday kahle kahle ngacishe ngawuluza umphefumulo so mengizama ukuvuka akuhambeki ngihamba amagxatha amabili amathathu ngiwe phansi isikhathi esiningi ngispenda ngilele phansi kunokuhamba ngihambe ngize ngifike esitolo khona isitolo ekuthiwa iKamahleka esingasasebenzi esimhlophe ngisibonela kude kanje ngithi ngiyongena khona ngibona indawo ngazuthi ibase phakathi esitolo yabo ngendlela engangisengikhathele ngayo futhi ngangizotholakala ngibanda ngakusasa ngoba vele lesa sitolo sisasebenzi akudluli umuntu kusona kodwa ngangisengifuna ukuyongena ngilale shuthi uNkulunkulu nenyanya zakithi bangihlenga ngoba ngathi mengingena kwabanzima ngisho ukuphakamisa unyawo ungene esitubhini sasesitolo ngathi mengingena ngiqonde kulento eyibase kanti ngiyafika iedge kanje angikwazi ukugibela yabo kube ngakwazi ukugibela ngalala ngangolala nje vele ngoba ngangisengivumile indlela engakusekuyiyona ngangopha kakhulu hayi nangempela ke ngifike kulento ngoba iedge ngifike ngicamele kanje ngingalali ngicamele kube khona into ethi hayi angizami ukunyakaza ngoba manje ngiyothola usizo mengiyabuka imizi ngibukela lapha kukhanya ugesi kude angazi noma ngayibeka yini kodwa imizi engangibuka lapha imizi yamandiya yabo like kubiyiwe so ngiyasho ukuthi usizo ngizolithola kanjani la ebusuku ngeke becabangeni ukuthi isigebengu ayinangempela kodwa kukhona lento engigqugquzelayo ukuthi angizami ngitotobe ngiwe ngiloti ngitotoba ngithi sengigudla imizi la engiyazi khona kukude la ngicabanga ukuthi ngizohlala khona abantu abamnyama abangaziyo ngitotobe ngiwe ngathi ngisagudla ngomgwaqo ngabona umuzi wephoyisa inkosi yami bacishe baba nebhadi lapha ngoba ngacishe ngalanda ngehlamvu khona kuona ubiyiwe mind ukhumbule ngilimale ngabo9 kanje sekuze kushayo 10 11 12 1 ngilwa nokuhamba emgaqweni ngisahamba nje angihlangani namuntu ngichuthi isikhathi esiningi ngispenda ngilele kunokuhamba ngithi nje ngihudula unyawo ngilale ayimengibona lo muzi wephoyisa ngingene ngingene ngathi ngifike evrando wakhona amandla evele sengiphelele ngivele ngirole ngiyowela ngiqondane nesicapha sakhona nje kanje qoqo hayi abayasaba ukuvula kusebusuku hayi kodwa ngiyabezwa beyakhuluma ngaphakathi yebo nami ngiyakhuluma kodwa inkulumo yethu ayihambisani ngiyeza ukuthi labantu ngeke ngivulele ngiyasho ngithi hayi Nkosi yami baba nebhadi ngoba ngizolandwa ngehlamvu la angisakwazi vele ukuvuka sengiphelele hayi imini uphesi wasepoponi bayaphendula ngibazwela kude kodwa ngiyezwa kushuthi ngalelo langa iphoyisa ngasilali ngekho mengizwa kwakukhona imndeni ingane nomama kushuthi babesaba begcine befonela umakhelwane ukuthi banenkinga phela kubona kwakuyinkinga babengazi ukuthi umuntu odinga usizo mebefonela umakhelwane ziyaqhamuka insizwa sayiphethe izagila nocelemba mina lapho ngiyajabula ngithi yes ngalithola usizo manje because ngibona nabantu engibaziyo mebefika bethi yabo bengesi shuthi bathi ngiyaxolisa ungena ayikho inkinga baba shuthi mabekubona bafo babayitshela ukuthi bona mhlasimbe ngabe isigebengu abangibonanga yes ngithi bangaphakathi phela bephethe izagila bona yes message abafonelwe abantu abangaphakathi ukuthi nazi igebengu zisikakile mebefika hawu mina uphesi wena kwenze njani wagcwala igazi kanje mina evethi bangidubulile hayi bese abafowisi laba bebatshela hayi vulani siyamazi hayi kuthi kusenjalo mase kufonelwe la ekhaya eBhobhoni kufonelwe umfana sekhaya uNtokozo okufonelwe noMakalwa bese kuthi ugoga kangatshelwa ukuthi sekunesimo esikanje ngoba uzovela aquleke umuntu omdala kuthiwa kangatshelwa nje thini kuze kwaze ukuthi kwenzakalani
uma kalwa Nkosi yami ngeke ngimkhohlwa ngisiza kakhulu mama ashaya imoto beze ngathi ngiyaphaphama ngivula amehlo sekukhona nayo intoko noma kalwa uma kalwa khona izinto ayikhuluma ngimina ngeke nje ngingazisho la ku TV kubaleke kakhulu because ngisho kuthiwani ngihlezi ngisho ngoba wayelo dating Lisa nginendodakazi lisakhanya engithanda kakhulu kodwa kulesa simo ngangisona ngangisengijethi ngidlulile emhlabeni elode biza leli gama elithi lisakhanya wangikhumbuza ukuthi ngimele ngilwe ngileli impilo hayi ubaba kaLisa yabo nje ngiyazi uzolo elode khuluma amagama amnandi hayi kushuthi bayafona kufonela ama-ambulance kufonela yonke into ke yafika i-ambulance hayi mifika i-ambulance ke ifike hayi iyabulo kuyitrunk ngisale ebujwabu befaka umunwe ke ungena deep befake nangala caca ukuthi hayi le ndoda ilimele ngempela hayi ngithathwe ke ngifake ambulanceni ngiye esibhedlela ke mengifika esibhedlela ngaphaphama casualties kushuthi bangijove ambulanceni angibonanga mengiphaphama ngivula amehlo sekukhona ugogo hayibo gogo ufike nini la avela khale nami ngivele ngikhale hayi isikhale sobabili ke hayi ngimxoxeleke istory njengoba bengichaza babukela ukuthi kwenzeke kanje naye ngimchazele hayi kucaca kuthiwa hayi uzoyiswe high care ndoda ngoba hayi ulimele kakhulu ngiyiswe high care mengifika high care ngilaliswe nabantu abanezimo ezifana nezama bangakwazi kwenza lutho ngaleso sikhathi ngangakwazi ngisho ukusukuma ukuhlala ngesinqa ngangilala nje embedeni ngichama ngamapayipi angithoyilethi at all ukuthoyilethi angakuphathi nje hayi bese kuphele mhlambe 5 days mase kufika udokotela ethi ndoda kuzodingeka ukuthi uye theatre uyohlinzwa ngoba manje konakele kuwena esiswini kuze uzokhishwa ithumbu ozothoyiletha ngalo ngoba manje igcineni uzofa ngoba ngangidla ukudla kwakudleka kodwa akuphumi kuzoba nje ithumbu kusovula nje imbobo encane ukhululeka athi mina hayi okay mana bafu akhona yena ama-organs izinto noma amathumbu noma ngaba amapayipi ama-tubes ahamba la ngaphakathi angabe alimala hayi ngabe ngiqamba manga abashongo ukuthi khona nje kuphela babona ukuthi akuthoyiletheki kodwa bakubekanga ngembaba ukuthi mhlambe nginenkinga thizeni ezodinga hayi abashongo ngabe ngiqamba manga kuphela nje babona ukuthi ngoba ungathoyilethi indlela yokuthi uthoyilethe ukuthi sikufaka istomach bag sikhiphe ipayipi ithumbu ususesibhedlela njengamanje usu-admithiwe mangabe usu-admithiwe usuhlezi iy'nsuku ezihlanu ey'phelele uthi udokotela uyaqhamuka after 5 days uzokutshena ukuthi hamba uye theatre njengamanje uyohlinzwa ngoba ukulimala kwakho ngathi kunzima kakhulu kulo 5 days uhlezi ukona esibhedlela zikhona engabe insiza mhlasimpe izinto ababekwazi ukuthi bekusize ngazo mhlasimpe ukupholisa izinhlungu noma kanjani ya kwamaphilisi ezinhlungu kuphela cause kwakunzima yabona ngangishawa amahloni abantu ababengikhathalela ke beze bezongibona kwakunzima ngisho ukugeza ayikho enye into yazi into eyihlazo ukuthi emva ukuthi ngibuye theatre la ngakhona khona ukugeza ngacishe ngabola isiso sangasese cause babengacheki la ukuthi kwenzakalani igazi lomelele khona uqweqwe yabona nje abose ngigeza ngisusa la ngoba kwavele kwanuka nje ngiseshaweni ngajabula kabi ngoba ngangigeza ngilele kanje ngangisula kuphela ngisula ngamaphilisi hayi imshanguzo hayi babenginikeza ukupholisa inhlungu ngisho ufika uzongibona awufika nje ubona ngathi yonke into right kanti hayi konakele konakele sibonge nje bafo ukuthi ukuba strong kwakho nomndeni wakho ube khona ukwazi ukukusupport ngoba buka njengamanje ke usaphila uhlezi nje futhi ngathi akwenzanga ngalutho right ke bafo njengamanje sesibuyele emuva sesibuyela esibhedlela uthi udokotela uyafika kuwena after 5 days mayifika udokotela kuwena after 5 years uzochazani uzothini kuwena mfethu usechaza indaba ukuthi kumele ngiye theatre ake sibuyele kuleyo kuba strong kwami kungikhathe nezinkinga lokuba strong cause babelwa nokungidischarge esibhedlela babebona ukuthi anginalutho yabona kuyangigaxelisa
because bangikhipha early kodwa sofika futhi lapho kinga nje umuphatha le uba strong wami angikwazi vele ukuyidetemisa mengibhekene nesimo ngiyalwa ngibhekane naso ngingasabi so leyo nto ingikhathile nabo bona bebebona ngazuthi ngivimba imbhede like kudingeka abantu abagula ngempela ekubeni nami ngingomunye wabantu abagula into eserious kodwa kwasheshe ngakhishwa and ngizokuveza ukuthi ukungikhipha kwabo early kwenza kwaba nemphumela emimbi kanjani. Okay, sidlule lapho sibuyelelana kwasho udokotela wathi uzoya theater kuzomela usayine okay ngatshela ugogo ukuthi hayi gogo ngizoya theater futhi basho kwaba into elula kwathiwa nje kuzobhotshozwa la ngikhishwa ithumbu iyona into engayisayinela leyo hayi ngiye theater ke nangempela ke theater ke ayofike ulaliswe ke iphela indaba yakho uvusi umunye umhlaba hayi ngaye theater mengibuye theater ngivuka sengibuya sengisewodini sengine stomach okay ngitsheliwe akungimangazi lokho sengine stomach manje sengine stitch senginomthungo la lokho engikubuzile kwakuthiweni mumbi ngezansi kwenkaba wawumumbi umthungo umumbi mhlambe nogogo uyothi umekhuluma ngawo vela khali because kwaba wayabona ke mina ngidlule kufeni angazi ngisinde kanjani senginomthungo okay ufasiwe ngama clip idish lezi zamanje nasi ne stomach okay ngisadla asigcwali stomach hayi ngihlale esibhedlela khambe siyagcwala inkathi siqala ukugcwala angazi lutho ngestomach nanokuthi kwakuyinto enjani ithini bonesi abanokufika bezosichecka ngicela ningifundisani lento le ishintshwa kanjani kwasha kacima vuthi amalangabi hayi uzofundiswa SOPD hayibo okay lento yenziwa kanjani ishintshwa kanjani hayi uzofundisa SOPD hayi ngithayi okay hayi nangempela ke kuhamba isikhathi ke sengi emva ukuthi ngifaka istomach la ukuye theater kwangisiza ngangikuveze lokho because ngakwazi ukusukuma ngihlale ngezinqa lo 5 days ngangilele kanje ngisho bezongibona ngilele kushuthi sengibuye theater hayi ngakwazi ukuhlala ngezinqa hayibo ngajabula sengithi mengigeza sengizama ukuphakamisa unyawo kanjani njani kwahamba ngafunda ukuhamba ngewheelchair sengihamba sengikwazi nanokuya toilet hayi ngafunda ukuhamba ngeinduku shuthi ke ukuhamba kwami ngeinduku bayisethi udokotela ngijime because istorm futhi sahlala before siqala ukukhipha udoti yabo sekuthiwa nginoground ewodini ukuze sinyakaze ngikhiphe shuthi ukuhamba kwami move around babona ngazuthi sengi right bavele kwathiwa hayi siyam discharge angazi mina ngisagula nani intungu ise fresh hayi kwathiwa use right hayi nga discharge nganikwa idate kuthiwa ngobuya nini ngigoduke ngize la ekhaya ayisijabuleke nayi indaba enkulu angithi njoba ngikhumbuze mase ngikhohliwe mfethu cishe ngayikhohlwa nayi indaba enkulu ayisi ngoba ngangidutshuliwe uma udutshuliwe mina esibhedlela ngazi ukuthi kuyenzeka bethuke nasesibhedlela ukuthi mhlawumbe ubuye isigebengu amaphoyisa nje into enesibhamu phakathi ngazi ukuthi bayithathela phezulu so inhlanhla leyo ngeke ngisho inhlanhla leyo ngangikhuluma nobaba omncane wami ongaphandle ngimtshele ngoba babethathe nefoni ngazama ugogo wangibole ifoni yakhe ngicela ningifonelele amaphoyisa phela ngizobhalisa istatement ngoba ngivelelwe inkinga hayi njalo mengibona iveni yamaphoyisa idlula ngijabule ngitheza kumina kanga ukuthi ngaze kwaphuma ngingakaze ngizibhale istatement kodwa ngasuka esibhedlela ngeenyawo ngigula nginjalo ngaye police station ngiyobhala istatement angazi noma vele ngibuyela la ebekumele ngiqhubeke khona ayithi bese ngisengiphuma ngase ngiyobhala istatement ngabhala istatement sami ngafica intombazane nje ephoyisa yangibhalisa kahle mana bafu asibuyele la uyahamba usuka esibhedlela uze police station uzobhala istatement uma ngabe ubhala istatement icala ngabe usulivulile ngiqonda ukuthi ngizovula icala mina ephambanisi ngiyabonga umbuzo wakho ngangiyovula icala actually ngangiyovula icala ngiqonde lokho because ngangakaze ngilivule ngangilodi ngilindile ukuthi yezi iveni yabo ngangijabula mengibona emaphoyisa ngithi hayangena beloti bengithembisile thase
ukukhona nje ngemunye uday ubaba omncane angazi waxhumana nonesi khona unesi wangitshela uthi hayi baba omncane wakho umetro u10 usefonele ba kwaDukuza police station bayeza icabo nje nami ngibona icala lami serious hayi ngine happiness ukuthi hayi bazobanjwa nami ngisenanayo memory ukuthi maybe ngibuza imibuzo ngizophendula kwenzakalani kangakuthi ngaze ngashaya isikhathi sokuthi ngiyaphuma ngathi mengiphuma angivele ngiqonde khona ngangihlangatsheza usisi wami uganyo wabona umzima ngihamba kancane ngaze ngafika e-station ngenxa ukuthi ngifuna ukulivula icala hayi ngilivula icala hayi nangempela ngigqibele ngibuye sizobuyela kule icala because ngifuna ukuhamba nayo indaba nje mengifika ekhaya ayisijabule ogogo ngeniswe kuthiwa ubuyile isibonge ukuthi hayi ngisindile ngivukile kwaba ngalala lobo busuku kuphela ngathi ngiyalala ngakusasa abafowethu bakhona umthobisi bangaphandle bengase nibabize nje nizoba interviewer ngiyacanga bashawa itrauma ngathi ngakusasa kwakuntambama ngithi ngiyageza nje ngigeza vele phambi kwabantu ngoba ngumuntu kwadokotela nami isibindi engaba naso mengithi ngiyabuka la imbobo engakaze ngayibona imbobo engaka kuvela amathumbu ngaphakathi sesiqhaqhekile lesi stisha hey ngitshe mhlawumbe ngizovele ngiyone sport nami ngithi imbobo engaka vele yonke isisu siyasibona hey vele bahlahlamulelwa igazi nabo lapho ngavele ngangakhala ugogo akafunanga nakubona ngithi hayibo ucela nibize iambulance ugogo wathi wazama ugogo afonela umfundisi amfundisi ngathi wayehliba ke imoto la ku gravel hayibo embobo ingakanani ngithi hayi nama ngaze ngayibona lento hayi nangempela hayi umfundisi angithathe ngithi ngikhishwe early bengakenzeki lutho ngisewumuntu wabo uzozwa njalo into eyenzakalayo angithathe umfundisi ngiphindele esibhedlela hayi ngihlise ngewheelchair ngene azi udokotela amefika udokotela ngibuke azivela athi hayi siqhaqha zonke lezi tisha ngithi mina ngizothungwa kuthiwa hayi siyayiqhaqha hawu ucela ngingijova phela ngingeza ubuhlungu bavele bayiqhaqha yavela imbobo yangaka yabo ukusuka enkabeni kuyesinyeni kwakubhobokile yavele yangaka ubona yonke into ngaphakathi ngathi ayayibona futhi ayakekho umuntu okuyabona njengami ngathi singaka imbobo ayi bengifaka imithi ke ngibhandishwe kunamaplaster shuthi ke ngangisengijalo umsombuluko lesithathu ulesihlanu sengithiwa sengizowa attend iclinic ngihambela lembobo le ukuyo ingakanani ke bafu njengoba bethi kulezi insuku ezibalayo ukuthi until lesithathu sebeadmithile futhi esibhedlela hayi wasizwa ibuza yazi plus mhlawumbe ugogo bezoyithinta angithi njengoba sebengiqhaqhile ebusuku tsoas angoduki ngaku ebusuku khona ebusuku phela sengiqedile kusho bengizokwenza angikwazi njalo ukuhamba sengidischargewe mina hayibo ngakhishela eminyango engangikhala ugogo kakalalanga ke kulobo busuku ngifona ngicela nizame imoto ezongilanda ngicela ngikhala ngihlezi la ne-opporter laba abahlala la ngama ambulance nami ngihleli khona ku wheelchair ngaphandle ngiyagodola nginalento mina ngiphethe nesikhwama ngazi ukuthi ngizolala because ngisewumuntu wabo hayi angiseyeno wabo hayibo hayi kuze kuba khona indiya elisebenza khona lingidabukele lithi ayiwoza la ngitholela umbhede khona la packages ngalala ekhoneni angazi noma ugogo ngagcina emfonelile ngoba walala ekhubazekile ukuthi ngilele eminyango kodwa ngazama ukufona ethi hayi sekhona indeli ngifakile ngalala kwasekuseni ngavuka ke ngabuya ngemoto ey'ngane zesikole ngacela ukuthi ngayifonela ukuthi ngilande egate ngangakwazi ukuhamba lapho khona umalume wami wayengipheleze ngangakwazi ukuhamba ngisho ukugibela itaxi ngisho ukwenzani kodwa sengingaphandle bafo sayibona indawo esize kuyona ukuthi indawo oyikanjani ukusuka nje la uhamba uye edolobheni kuyibangana kakhulu isimo esingangokuthi uma ngabe iambulance uma ngabe isuka ingena iza ngalana hamba ifike ngala mhlasimpe ithatha isikhathi esingakanani uyayifonela ngo6 ifike ngo8
u6 mhlambe like nje ekseni yabo njenga kulo kade njoba nize nibona udaba lami nje enkundleni ngayifonela ngivuke ekseni ngo6 yafika ngo8 because khona engizokukhumbula lokho ekusanda kwenzeka yafika ngo8 kodwa ayangithatha kahle ke yangihambisa futhi esibhedlela kuhambisa yakhe esibhedlela which means walinda isikhathi singango 2 hours yes isikhathi singango 2 hours okay asiphinde sibuyele la futhi sibuyela khona esibhedlela udokotela uthi qhaqha itishi njengoba ethi ziqhaqwe itishi uthi ziqhaqwe itishi ngaliphi isiphi isizathu mhlawumbe esakwenza ukuthi agcine sesho lokho kushuthi bangazi kushuthi babethemba imithi abazongifaka yona mase kuyisilonda kunokuthi bephinde bengithunge because emva kwalokho zaqhaqwa nje kwavela amathumbu kwavela ngaphakathi bese ngilodi ngicobha imithi bese ngihlala nebandage mind you nginestomach bag siwumakhelwane walesilonda manje mina ngizele selokhu ngaFebruary ngilala ngomhlana ngilali ngeside angilali ngeside impilo yami nje ngilala ngomhlana ngibheke phezulu ngoba manje mengalala nje what if istomach siyachitheka lento iphoseka kulomgodi sengifile phela ngingena udoti yesilondeni entweni becayi kanje because le yithumba isisu straight intestine nje lezi wena usukuhlinza inkomo mase nikhipha lokho kwangaphakathi kwakuvele khona la kumina kwakuvele okay ke bafu asibuyele la ukulimala kwakho awugcinanga kuphela walimala la isingezansi waphatha indaba yasekhanda mhlasimpe njengoba uthi walimala nasekhanda esibhedlela bakwenzisa mhlasimpe ama CT scan ngoba phela siyazi ukuthi ekhanda iyona ndawo engathi esuke ibucayi kakhulu omunye umuntu mangabe isuke elimele icabanga because ifile yami ungasuyithatha yasesibhedlela i-gunshot into abadila nayo nje ilokudubuleka kwami gunshot ekhanda nje hayi inhlungu ukuthi washawa nani lapho mengilele vele kugcwala igazi la isicembedeni ngilode kubovu njalo mekushintsha amashidi ngivuka sewubovu la njalo ngangilimele yo namanje ngisalimele ukuthi nje yikho ukuthi angiqinisi nje uNkulunkulu ungihlengile wangipha nomqondo ukuthi ngibe positive ngingangilwe nje ngendlela eright nalento ngayitshela ukuthi okay cause ngaphazamiseka ilona langa engagcina ngale emsebenzini futhi lelo umhla ka7 February ngisho ukuhola ngisho ukwenzani ngabhalisa impesheni angitholi lutho angiholi nje ngihlala kanje ngihlala nogogo nje soyithu kodwa ke ngikholwa ukuthi mhlawumbe sesifike kuleyo ndaba kodwa ngaphazamiseka ngagcina ngawo umhla ka7 ukusebenza kanti ngumuntu obesebenza ngiyaperforma yabo kade ngibhukiwe nje ngomhla ka16 kumele ngoperforma eGradville ngohosta naseThekwini angikwazanga ngoba sengikulesimo lesi engikusona bengikhona la ngaya khona kaMasipala ngenxa ukuthi ngangizizwa ngathi ngiright ngibe ngizizwa ngathi ngconywana kodwa ngiyagula ngikho right angikho ukuba positive nje kahle okungisizayo njalo ngeclinic Monday Wednesday Friday ngitreatwa lesi silonda lesi ngifike nje bese ngiya enumber 10 eclinic sengaziwa umsombuluko ngizofika lesithathu ngizofika lesihlanu ngizofika kuya laba abanezilonda ezimbi nje khona esibhedlela ama-stomach bag naye enye indaba eyinkinga ngiyabazwela bayavele ngisokole mengibona umuntu one-stomach bag esibhedlela ninikwa i-stomach bag eziwu10 for 30 days cabanga ke lento le for 30 days kushuthi kumele usilode usiklina uma ungabe usiklina like uzosiputshuza kushuthi isilonda usiklina ithumba uliklina angithi wena ungenza ngabe ngcono bengizonithathela nginikhombise ukuthi into kanjani istom beyibona ababukeli sikhona lemon cela ungithathele istomach bag sami ngale eCardboard noma ungeza naso sonke manje yabo ngenkathi ungaclean ithumbu ngithi ligcwala udoti phela ngithi nawe futhi manje iglue yabo mengiphathe istomach bag ngizonibuyisela emuva ababukelini ngixolela abafowethu
because kunento engikhohliwe engayibalanga ubhlungu mekuthi niyakhumbula ngishilo kodwa ekuqaleni leyo ukuthi eodini kwakuthiwa ngizofundisa SOPD ngase ngifika ke SOPD inkinga lento sikhumbula ngoba sesikhuluma ngeDomabek so mengifike SOPD ngosuku nje lokuqala engangiphume ngalesibhedlela kwavele bayibuka ikhadi unesi wavele wazovele wenza njengengane kwavele kwathiwa qhi iCalpos leDomabek ngayibamba kanje mind you lesaseyodini sigcwele asishintshiwe hayibonesi ngicela ungifundisa manje mina lento ngizoyenza njani ngilibambe njoba nje yazi uvele waqhamuka ngesikhathi esiright nalo iCalpos ngathi mina wathi unesi awufundiswanga yini ehodini ngathi mina cha kuthiwa ngizofundiswa SOPD wathatha i-eraser cela ungikhiphele isizodwa wathatha i-eraser wathi yabo njoba sikanje njoba nje sikanje siwuround uzohambisa la nge-eraser engikhombisa ufika usike kanje bese uyasifaka ngenze njani ke mina ke ngayithatha i-eraser ngiye toilet esigcwele lesi nangempela ngafike ngayenza lento ngaroundisa kanje ngale eraser engathi ngiroundisa mina ngikhipha leli iphepha kuphela leli lingaphezulu kanti kumele ngiqinise kuze kusisike kodwa futhi singasikeki nangemuva angifundisiwe njalo angiyazi yonke le nto ngikhiphe leli iphepha ukhumbule sengisusile lesingasibeka phansi sengithi ngizofa mengithi kuvela lembobo encane ngithi asifake kawe manga vele ngajuluka same time ngathatha lezi esidala ngisivala la ngizodlula ebantwini sengibambe kanje ngiyasho ukuthi abantu ngazi ngabe bayalizwa ngabe ime ukuthi iphunga ngibuyela back le wekanyo nomeza usiswami cela uzongisiza sekonakele abantu babuka lo muntu angikwazi nakuhamba njalo kwenze njani manje singene naye ngena nentombazane etoilet abafana ikhanda liyaduma hey kwenze njani sibuka phela sekonakele lento ngihlulekile mina ngithi ubonile asifundisiwe lento angazoyisiya kanjani asiphinde sizame ngakhiphe sesi damage sho sengisele na 8 cabanga sesi damage lesi ngoba sengihlulile sangakhiphe esinye sasika naye uganye awusenzeka sasifaka savala angifundisiwe njalo hayi nangempela sisifake sikwazi hayi sivale kwathi ngolunye usuku ngoba ngazi lutho phela mina ngifundisiwe ngiyayigezela enhlanhla leyo ngangigeza ngibona sekuyayibhutshukela la ngiphutshuka udoti hayibo kwenze njani kanti sivulekile angazi phela mina sivuleka mekunjani sivaleka mekunjani kwayela ngibona ukuthi mesivulekile kushuthi siyavuleka ngayifundela mina lento le mina kushuthi siyavuleka mesivuleka kushuthi usibhutshuza kanje then ngayila ngifunda ukuthi mesivulekile ke la usikhama khona kushuthi mase sesize sangcola okuningi yonke into ngiyifundisile mase singcolile uyasula wena ukhiphe ufake esinye uyiclean nakho ke njoba nje senize nasondele eduze kwami kuhamba insuku malume bengiphelezele eclinic bekunzima ke imali yokugibela ibona ngisasebenza hayi njoba ke nje sesifika kulesigameko samanje lesethumbu njoba nilibonile einkundleni zokuxhumana ngila ngishaya ithumbu ngilibona lilikhulu ngendlela engalijwayele because kusuke kumele libe lincane yabolele nilibonayo kwamanje njoba nikhuluma nami li-wrong angimele abe ngihleli la nethumbu elingaka li-wrong kuyimanje ngihleli nento e-wrong kumele ngabe lincane just lisuka livelele ukuthi likhiphe udoti hayi ukuthi lize libe umphulu kuqo wonke ngaphandle suke nje ngisho ngabuka emaphepheni azo ngisho ngangena Google umubuka kusuke kuyinto encane evele ngaphandle ukuthi likhiphe udoti ngoba usawukhipha udoti ngemuva ayi ngaye clinic mengiye clinic ngisatshiswa yileli ithumbu engaliboni hayi clinic befike bethi bethe clinic hayi benginika amaphilisi enhlungu lizoyibuyelela simina okay ngigoduke ngingasaqhubeka esibhedlela because angikwazi ukuhamba kahle ngibona ukuthi alibuyele lento okay amaphilisi ayakupholisa ubuhlungu ngiyakwazi ukuthola ubuthongwana
ngidlulisa usuku ngesibhedlela mengesibhedlela ngivele sengivele ngiqonde SOPD because ngathi bona abadila nezitomabheki angisalodi nje ngikhathaza ngithatha ikadi lami ngiqonde khona unesi azama ukungiphusha ukusibuyisela lobo buhlungu asalwe nalo ahluleka athi liyangihlula afonela udokotela udokotela alwe nalo limhlule naye caca ukuthi liyamhlula athi angigoduke mekuthi ngibona futhi ukuthi linkinga ngizobuya bese bezongisika ngisho ngithi Nkosi yami ithi hayi okay ayikho inkinga ngigoduke nakho-ke njengoba sengigodukile ngize ngiposta le ndaba bengiyifihlile kanti usizo ngiyalidinga it's not like bengifihla ngoba nginamahloni mhlambe ngayo like benginqena nje ukuba expose yabo vele abantu bayangazi ngeinkondlo nani kodwa benginqena ukuthi abantu bengidabukele kanti vele kodwa usizo ngiyalidinga ngisesizini it's not like bengitshela ukuthi mhlambe ngizokwazi ukuyisiza kodwa benginqena ukuthi kanti kuyaqala yini ngayo ukulimala walo data kanti ngilimele ngempela so bese ke nakho sengiya einsukwini njengoba nibone ngipostile ngithi ngiyageza sengiyaneka ngizwa ngathi ngiguqukelwa isisu mengiguqukelwa isisu kubhlungu ukukhishwa isisu ufaka istomabheki bayonixoxela bakwaziyo uze ukuthi njengamanje ngabe uyathoyiletha uyakhululeka kodwa akuphumlutha kuzilutho la kodwa isisu siyabila ufisa mase kuphuma amanzi ngake ngasukuma la sibuka ibhola phuma amanzi ungcole iphamu kwabantu usuyosukuma usushaya amahloni ngavele ngakhala ngakhala ngiyangifuna ukukhala phambi kwami hayi leli thumbu elikhulu kanjalo phinde singishaya isisu ngizwa ngazo simanje ngifuna ukuthoyiletha ngemuva ngathi ngifuna ukukhipha ngemuva nangempela ngigcine ngisuze ngiyama ngithi ngitetela umoya vele kube ngathi kuyaputshuka hayibo sekuyaphuma futhi ngemuva ngalobo busuku ngalala ngikabhlungu kuthi sekuyaphuma angisazi kuphuma ngemuva kuphuma ngala ngangitshensi ngiyashona hayi mengizwe into engayizwa kahle mina ngizama ukuya esibhedlela ke as much as kunzima ukusuka la uye esibhedlela kodwa ngiyayenza mamali kunokuthi ngifele la ugogo Nkosi yami kokunye ngibuye ngamvusi ngoba uvele akhale into esiyenzayo akhale athi kuzolunga athandaze akhuleke uthemba umkhuleko nje vele sikhuleke mase kunzima ngoba naye uyayigulela hayi ngihambe ngesibhedlela beze bebe uthu odokotela hayi belizama ukuliphusha ke ngalelo langa belibuyisele mase ngibachazela inkinga yami ukuthi sengiphuma nangemuva bethi hayi ngazi ukuthi kushuthi uyalulama kuzomela ubuye kusasa uye kwisikopho sothi ukubamba nje kancane sinike nangulukhuzana intombi endala isichazele nayo kabanzi intombi endala niyaphila sakwazi yebo sanibona sikhuluma nogogo maba sanibona ugogo Mangema lo wasebhobhoni ugogo kaPhesi wakumgqibelo yebo gogo uthe kumgqibelo ngilele ngezwe ngathi kunabantu abakhulumayo ngithe mangabe ngizwe ukuthi ngathi kunabantu abakhulumayo ngayitshela ukuthi abantu abaphuma emlindelweni ngoba kwakushoniwe right uthe intathaku kusa kwafika amantombazana amathathu angqongqoza sivele sengivukile ngangizovuka ngenkonzo yini angqongqoza bese ngiyavuka bese bethi gogo uyapi ngithi mina ngiyenkonzweni entshaweni bethi awusayo enkonzweni hawu ngoba kwenze njani bese bethi uPhesi udutshuliwe ngavela ngezwe kubanzima kimi ngaphathwa yikhanda kodwa futhi kaya ngababiki into engizoyenza kufanele ukuthi ngihambe yebo gogo hayi vele sengivukile sengigezile sengiqokile ngivele ngihlale phe kwendlela ngiphikelele esibhedlela ngihamba ngenyawo indlela endlela ngithe ngisahamba kwaqhamuka imoto eyiprivate ngathi ngizocela awukanti umfana nje oyilungele wangithatha wafika wangibeka entshawini ngadlula entshawini ngaye ngofika esibhedlela imina engabe ukuqala esibhedlela bathi befika bonke ngase ngifike kuqala
ngahlala esibhedlela athi iphoyisa hayi gogo uzolinda ngathi mina ngoba kwenze njani ngifuna ukulinda sengimbonile ngathi sengithi ngiyophoseka ngiyongena wangibamba umfundisi wathi umfundisi hayi lalela gogo makuthiwa musongena ungangeni ngahlala ngithe ngiyambona uNkululeko umani ngithe mangithi ngiyambona uNkululeko umaniki uqebhukile ngathi inkosi yami kwenze njani lase lingifaka iphoyisa ngambuka ngathi Inkululeko kwenze njani waphele wakhala nami ngakhala ngangazi ukuthi ufuna ukuthi ngenze njani ekokuqala nje ngiyahlupheka la ekhaya imini engikhulisa lezi ingane nobaba la ekhaya sewashona uma wakhe uyalikiza entshawini nabafana abancane mina ngisele nezingane ngiyehla ngiyenyuka nezingane waqhamuka eseqhamuka unyini esedifisela akaphethe isho isenti angiyazi into ayihlangene entshawini bazalwana angazi ukuthi into engayithini mina le lento ingiphethe kahlungu emphefumulweni wami hayi walaliswa uNkululeko bafika nodade wabo ke oThabi noKhanyi hayi sambona ke ibe ngilokhu ngiqiqa esibhedlela ngenza izikweleti anginamali siphila ngempesheni bakhona nje baphila ngempesheni ukuba ngiyaphuza kushuthi nje ngaba kudliwa la ekhaya ngibonga uNkulunkulu wangithatha wangifihla phansi kwephiko lakhe elingcwele ngoba ngiyakwazi ukuthi bangihola ngihola imali yami iphelele noma enye sengikhokhele umasingcwabisane kodwa ngikwazi ukuqhubha impilo akukho futhi okunye engakukhuluma nje sihleli pheko osizi nje siyahlupheka nje la ekhaya gogo mhlasimpe manje sekuthiwa ngiyabuza mhlasimpe ngabe ihlobo lini mhlasimpe losizo uma belithiwa niyadinga nje njengomndeni hey lolo lingabonakala ukuthi bengasiza ngalo abantu benkosi ngingabonga lokho abangenzele khona ngendlela nje engixakeke nje ngayo ngugogo ngaka kodwa nje nazi izingane zikhalela mina mana ke gogo ngibuyelela ekugcineni gogo siyaxolisa gogo ukuvusela amanqeba gogo uthi ngelanga lesigameko usuka la uthi wawuzohamba njengoba gogo kuyi distance ukusuka la uyintshawini wawuzosuka la gogo ngenyawo uhamba esibhedlela ngenyawo la ngizohamba ngenyawo impela ngoba ayikho into engangizoyenza kwakuyisonto kungekho moto imoto ibagcina ngomgqibelo imoto egcina ngomgqibelo ngomgqibelo ngesonto ayikho nje ngangizoshaya nje ngenyanga ngoze ngifike ikhona esibhedlela ngingcono ngenyawo ngendlela nje engangethuke ngayo futhi ngangathembi ukuthi ngizomfica ephile makuthi umuntu udutshilwe ngazi ukuthi umuntu odutshulwa uyafa ngihamba nje ngiyayilahla nje nasendleleni ngiyayitshinga nje emgwaqweni nenyawa iphakame ngiyigugela ngiyiphathela amadolo ngiyiphathelwe izinya kodwa nje ngathi ngiyahamba Leli thumbu sokuveza play live phone ngoba manje awanivezelele just ukubona izithumbu lengachazela isini lento lo mthungo lo owawubhobokile njoba niwubona nje ila usanda kuphola selokho awupholile kusewumthungo yabo kuseyisilonda kusukela ngoFebruary bekade kuyimbobo engaka ke enkulu kulodinga incipha ngoba senibona ngathi kusengaka still kusekukhulu kusuka ngaphakathi bese kuba yisona istomach kumele ngabe singaka njoba nisibona siqumbele sigcwele kangaka akho lutho awukho udodo la ithumbu leli lidinga ukutreatwa leli elingabuyeli ngaphakathi kuyilona eselinginika inkinga kakhulu we manje la nanti mele nje angimele libe lingaka ithumbu lestomach kuba into encane vela njoba kuvelile la buka lize lehle lize lifike la yilo lonke angimele ngabe yonke lento ayivelile ngikahle mina ngifile kodwa ngihleli nani yonke lento angimele ngabe ngaphandle kusuke kumele kuvele into encane South Africa ningizimu Africa ukuyethu uhamba ukubona kodwa yabona isimo engisibonile namhlanje engisificile la ekhaya hayi asithokozisi neze ubafo uyakhombisa ukuthi umuntu ostrong umuntu oqinile ukube mhlasimpe yimi ayingabe mina ngabe mhlasimpe ngabe sekwakhulunywa okunye manje ngabe mhlasimpe angekho emhlabeni njengoba na owachaza wathi
uyaphila kodwa uyafana njengomuntu usuke sefile. Nizwele nani babukele lapha emakhaya ukuthi kwayona intombandala nayo iyakhala ikhala minyembezi. Kunzima nje kwangempela nganza wethu, kunzima, angifuni nje ukuqamba amanga. Ngiyayicela nje ngiyanxenxesha yonke eSouth Africa, ama-province njengoba u9 angenelele ibhedlela eyikhona zikwazi ukuthi ubafasize abalaphi bendabuko nabo ababengakwazi ukuthi bemsize. Nanoma ubani nje okhona onozwelo akwazi ukumsiza ubafo aphile abe umuntu naye kulezi inhlungu lezi ayizwayo mihla namalanga. Siyayicela nje eSouth Africa sithi ayihlangane siyayicela nje. Right ke bafo sesibuyela kuwena ke njengamanje. Yeah, mfowethu bengisachaza indaba yami ukuthi kwase ngoba leli thumbu lelikhulu lengaka ke lenginika inkinga bese noma ngingabusondela kancane linginika inkinga sengihambela lona esibhedlela ke nanokuthi bese ngezwe kuphuma nangemuva. Ukuphuma kwami ngemuva kodwa ngemuva kwangithusa kakhulu ke then ngase ngaya esibhedlela bathi odokotela ayi mhlambe ndoda wena umzimba wakho uyalwa ngempela kushuthi mhlambe uzosinda kuzomela ubuye kusasa uze kwiscope uzofika uchathe bese uya kwiscope. Nangempela ngeza ngakusasa ingakusasa ngafika ngakusasa fike ekseni ngachatha nebe ngichatha sengina piles ngangihleli toilet wami kokuqala selokhu ngagcina toilet ngoFebruary ngithi February yes ukubona itoilet angisalazi ukuthi itoilet ukuya kwami ngihleli kanje ngikhumbula kubhlungu ukuthi kubhlungu yonke into sabathenga ngithi kubhlungu wagcina ekutoileteka kase kuthiwa ngiya kwiscope ngisuke ngiyofaka ipipe lizoshaya igcine la eswini. Ngifika kwiscope bangifaka ke bangijoba nakho nje ngifakile idrip la bazama ungijova ukuthi ngilale kangalaleka ayilangena leli pipe bayabuka la ku TV aphumlutho kushuthi kunodoti ingazizwa ngiguqukelwa isisu ngase ngiye toilet ngaqhubeka ngakhipha ke ayisekuphuma nodoti ngisathokile ukuthi ngisana njoba nibona nje selokhu ngisifaka ithangi lestomabag asigcwali hayi kushuthi ngigcine nayizolo ukutoileta ngitoileta mina ngendlela ejwayelekile inkathi ngiqeda ukufaka leli pipe kushuthi basebethi njoba ngingaveli lutho ku TV kuzokumele ngibuye next week bazongiadmita bazophinde bengichathe ngizochatha nje ulesine kusukela ekseni mina ntambama ngichathe then kuthi ngoFriday bese ngiya kwiscope so kwiscope bese bengifaka futhi ipipe ke becheck umonakalo ngaphakathi mawukuthi ngiright babe ngithembisile ukuthi bazolibuyisela ithumbu ngoba kumele libuyele ngendlela yakhona so nje into kanjalo. So enye into engisisheshe esingayibalulanga ile amaphoyisa eyinhlungumezile cause ngalo ntuzana ngithi ngihamba ngalivula icala base kwakhona umseshi ofikayo la wayengahlangani necala kodwa wayinenhliziyo enhle ngazi kanjani wafika ehamba namantombazana awu2 noma sengilibali sibonga iphuthu ukuthi ngibalibali kodwa lo engangidila naye ngiyamkhumbula kodwa ngeke ngimbize ngoba angifuni mhlawumbe ukuhlambalaza abantu nokungcolisa izithunzi zabantu. Lo wayefike la waba nomusa wabhala wangitshela futhi ukuthi akekho ecaleni lami phela udaba lami themeluzwa lamthinta ukuthi kunomuntu kanje kodwa umuntu odila necase yakhe akayilandeleli. Hayi wangitshela futhi ukuthi umseshi ba hayi lo dila necase yami wangifonela ngelunye usuku wangisendela icase number nginayo nje icase number efonini kagogo cause ngangisasebenzisa ifoni kagogo wangisendela wangifonela ngolunye usuku ayibafethu yabo ugogo ngithe ngimtshela ukuthi kuzi TV ube ngacanga mhlawumbe akakholwanga ngoba ukhumbula lo amseshi edlala ngami wathi uzoza la kwathi mekuphela insuku wangeza ngahamba ngaye police station mina mengabe ngeclinic ngicabanga njalo ngikwazi ukuhamba ngisuke ngihambela ukuya kudokotela noma esibhedlela kumele kodwa ngidlule police station mina ngihambe ngestation ngafika wathi usegoli umseshi
hayi okay ngathola wasebenzisana naye hayi sazwana ngenkulumo naye ngelunye usuku ke ngafika kanti ukhona waye ngiphoxa lo muntu wenkosi ngaze ngasho ukuthi mhlawumbe uyabazi labantu noma abangani bakhe nje ngilona suku ngagcina ngalo ukudila namaphoyisa ngiyambikela udaba lami kwaze kwangenelela lokuthi hayi sengathi yazi ngabe ngcono mina engidila nawe engiphoxa nje umalume uzofakaza umalume ngihamba naye ngithi uma ungazazi ukuthi imoto enjani yabo ungibuza akanginiki ukuthi ngikhuleke yabo nje bani ngibuza ngikhuleke yena wangenza ngazizwa ngathi ngi-integration room mina ngathi mina ngizoboshwa imibuza engibuza yona wayengafuni ukuthi sidile naleli cala ekukhombisa nje ukuthi mina kusho isitori sami angisazi nani kwaphela kanjalo lona la ngingagcina ngalo akaze kuboshwe umuntu angazi nanokuthi obani bayayiphilela laba baphila khona mina ngifile la ngife khona okubhlungu ukuthi angisatohozi selokhu ngagcina emsebenzini ngawo umhla ka7 February shuthi ngoba inyanga yayisasanda kuqala yangena umholo loyo walezo insuku ezu4 engangumsebenzile then March angeni lutho kanjalo April May njoba sesikujune nje angeni lutho into enzakalayo ngizama ukubhalisa impesheni mengifuna ukubhalisa impesheni benginika incwadi yesibhedlela dokotela ngihambise kaSasa kaSasa mengihambisa hayi bethi hayi yonke into angithole yasemsebenzini emsebenzini bathi bafuna incwadi ka6 months kadokotela bese beyanginika incwadi ukuze ngikwazi ukuthola impesheni mengiya kudokotela lo engisiza esibhedlela uthi isibhedlela sivuma ukukhipha incwadi engaphezulu kwenyanga ngagcina nginaleyo nkinga emsebenzini nginazo nezincwadi bengingabakhombisa nababukeli ngibasendele emsebenzini bayashosha emsebenzini ukuthi ngisho uIF wakho ngabe uyawuthola ibani imali zakho nale mpesheni ukuthi uyibhalisa sifuna lencwadi kadokotela mengiyakudokotela udokotela bathi bona emsebenzini naye abafuni lodi extendwa ngo3 bathi bona esibhedlela benganginika ukuthi 3 weeks so njoba sikubonile uzophinda ube ngomhla ka29 sokubhalela enye mhlawumbe ezogcina ngomhla ka30 ba emsebenzini bathi bafuna bona ukusho ukuthi njoba ulimale ngoFebruary uzobuye ngoSeptember mase ke sizokunika isikhathi esingaka ke sokunika ukuthi uhambe uthole lencwadi uzoyisa koSasa so nje into yami ifile nje angingeni lutho nginanengane ngincese ukuphula ulimi lisakhanya engimthanda kakhulu obhekwe yimina engishawa amahloni ngisho ukuthi uyazi ubaba kalenza iphutha kodwa sekungisaba ngisho ukumbona kubo babuye inkosi yami gogwagaya kangicindezeli nakakhulu wasibona isimo sami ukuthi simbi kanjani because banginikeza yena kuvalwa ikole ngoMarch ukuthi ezongivakashela wahlukumezeka ngoba angifuna ngishetshelwe ngisalele esibhedlela yabo ngisho sefikile hayi kodwa baba ngoba uhlakaniphile uyangibona ukuthi hayi angikho right so kunzima nje kunzima ngempela kunzima njoba ngingasasebenzi nama event abantu basafuna ngisho ukungiqasha emcimbini ngoba bayalazi ikhona enginalo khona nginikhombisa ngiphungile naphiwe endaweni ngeke ngikwazi ukuya kahle kahle ukulimala kwami kwangibulala akubulalanga mina kubulale neSouth Africa yonke because bengenzisa inkondlo lapha before ngilimale kwaDukuza library ama poetry session bekufika ingane ama high school ama primary ngenxa yami bani abanye sebephumelele ngababala babuya ngisho ko-USA olethu baningi ngibaproduceile kodwa ngoba sengihleli phansi kanje abeze emva kwabo ngeke besathola lutho because angisakhona ukuqhubeka shuthi sekulimala abantu abaningi akufanga umndeni wami kuphela labantu abangenzele lento balibulele izwe bengafakaza abantu abebe attend ama session bengenza ama event ngimodelisa ingane ngidlalisa team ngeteam yebhola nayi imjezi ngingayilanda ngiyibene angisabafana bama basa gym manje kuningi nje kuningi yabona ingane ezo zeyibuyele edakamizweni zenza izinto eziphetha ngoba ayikho into eziyenzayo nase library ngiyaqhamba xa ukuthi sekwenze uPhesi washonaphi ngoba mekulimala ikhanda kuyinqola yonke yafa
akusadlalwa ibhola la endaweni akusenzi babulele nje babulele izwe abagcina ngokubulala mina nogogo babulele abantu abola baba nenhlanhla yokungithola ngise-active bakwazi ukubamba baqina ba-right baningi imbongo engiyiproduceile amaciko nani nabadlali leku abancane bese ngithi ngiyaqala ngiyabakhulisa sengihleli kanje ngikabishi Mafo daba lakho mfethu libuhlungu ngiyacela ke bandla uzona zonke inhlanga ezikhona osopolitiki abakhona abanye nje abantu abaningi bengakwazi ubesize nangu mfowethu la mayelana nodaba lakhe abantu futhi abangakwazi ukuthi inkosi yami besize nangu ugogo njengoba na esho ukuthi ugogo ukuthi njengoba ephila nje nalezi ingane uyiphilisa ngemali yempesheni uyiphilisa nje ngemali yempesheni uyacabanga umuntu omdala emngaka nanangu bafu njengoba naye ilimele babukeli ukuthi asinikhombisanga siqala yazi ukusuka la siza la kube i-distance ende kabi yabo njengwayena uma ngabe suke ekhuphuka intaba ukhuphuka uhamba nje i-distance ngeke ngathula ngibuka ngacabanga ugogo ethi ugogo ngabe ezohamba i-distance bezosuka la ngenyawo aze yongena esibhedlela so ngiyacela ke ukubona wonke umuntu okhona ombukeli wayo kwaDukuza TV ukuthi besikwazi ukuthi mhlasimpe esiphi isandla bangasifaka bekwazi ukuthi besize wona umndeni wala ekhaya nabanye futhi bangakwazi ukumsiza mayelana nasemsebenzini siyacela ke futhi nabo bengenelele befaka isandla inkinga esibhekana nayo la endaweni yangakithi sishawa i-transport mhlambe nubonile nomgwaqo ngoba ngathi uyi-gravel so i-taxi yala ihamba ekseni nantambama 6 ugogo uqinisile sekufana ukuthi ihamba ebusuku ngoba sekubusika cabanga uzohamba la uyestenga ngo6 ekseni mhlawumbe uyeli check up njoba mina vele into engihambisayo uyiclinic nesibhedlela ngizohamba ngo6 ekseni ngizongena mhlawumbe eclinic by past 8 sengiqedile anginayo namali yokudla nginje vele ngihambe ngiyimini uthothi ugogo ungizamelile ukuthi ngigibele noma ngoba ugcine mhlawumbe etaxini ukuthi usuyabaza o drive ugcina ngenxa ukuthi ulimele kokunye ngikhuluma iqiniso babukeli bengihamba ngithwala ikhanda ngingaphethe imali ngenxa ukuthi bazoba nomusa bayabona ukuthi mebe ngishiya ke ngoba bazobe benza isono phambi kwaNkuluNkulu uyohlala esibhedlela 8 kuze koshaya u6 wasebusuku kuyila ubuya like uthothi kade mhlawumbe uqedile mina njengalezo ngiyacabanga ukuthi kuthiwa umuntu usuke nawo amandla ngabe uqasha noma imoto mhlawumbe ngizohamba umsomluko u30 rand 28 rand kahle 28 rand chuthi return my 50 60 rand 60 rand nje ihamba buya umsomluko ngiye clinic 60 rand ulesithathu ngiye clinic ulesihlanu ngesibhedlela labo 60 rand every week umsomluko lesithathu lesihlanu kuyinkinga kuzoba njengoba ke ngingasasebenzi ke nginanomntwana ulisakhanya uyiqanda lababa yabona ngiyacabanga ukuthi uya understand mhlawumbe ukuthi nginalenkinga kodwa angisamsupport ngalutho and mina ngifuna ukunikhohlisa babukeli nawe bafu ayikho into engihlungumeza njengokuthi mengifaka ispoon as much as ngazi ekhaya kubo ugogo wakho umbhekile nani bambheke kahle kodwa angazi ulisu wenzani ngiyangijabulisa ukwazi ukuthi ngishiyo plastiki yabona ngithi nje nami ngenza into zami ngala ngazi ingane yami ijabule angisakhona ukuyijabulisa ngalutho kwamina ke mhlambe kuzophinde kubuye enye iTV futhi bephinde nibuye mhlambe nizongishutha ngolunye usuku nizongifica mhlambe ngisagqoka izinto ezithi ayifane because bangiphuca ingubo engangiyithanda labafethu okokuqala ngakade ngingujini enganguthenga ngoDecember amateka amhlophe engangiwathengile nawe right so izinto enginazo ilezi engagcina ukuyithenga before angisashintshi kahle because phela ngabe ngidlala ngayo ugogo mase ngimcela omatranki nani kanti no 350 futhi umuka ngithi ngoba bengumuntu osebenzayo kwakusekuvaleke zonke lezo zinto ezikanjalo so into bese ngizama impesheni ngoba
ngihamba kanje ngingasakwazi ukuhamba ke nakho ke sekuvaleka ke ngenxa yezincwadi lezi engingakhoni yabona nje ukutholela usizo lalencwadi ukuxazulula lenkinga yodokotela nasemsebenzini because angazi ukuthi ikona kuphi la ngivaleleke khona because ngabe ngingcono ngihleli ke at least ngiyahola noma khona ukwenza manje ayiki income ekhona ngilinda nje impesheni kagogo mengiphathelile ngodli aphula ngoba khola impesheni ngibonge lokho kodwa nje sengihlala nje kanje iyona impilo esengiyiphilayo ekubeni kade ngumuntu wabantu ngijabulisa abantu ngenza imicimbi ngenza zonke izinto angisakwazi kwenza lutho. Ethi-ke bafo nakho omunye umbuzo la esiwulibalayo mhlasimpe o-ward committee noma ikhansela lendawo wakwalibikela mhlasimpe ngalo lolu daba mhlasimpe balisukumela phezulu noma benze njani? Ngiyabonga kakhulu ngombuzo. Ikhansela lethu kufanele ukuthi asina khansela ngoba lagcina ingathi lizofuna amavoti. Ngiyacanga sizolibona ngoba futhi sekusondela ukhetho. Lileka amadundube iwadi yethi inkulu kakhulu wa 27 lo esibona lagcina nje lifuna ukhetho salithatha salibeka esihlalweni emva kalokho asiphindanga salibona so kunzima ngisho ukulibikela abantu iward committee nayo ngiyazi ukuthi bangagcina befuna ukubeka mina ngasho ukuthi angithandi nepolitics because babona ama leadership skill ngimina ukuthi ngithi nginento yokulead ama team ukulead ingane ngathi hayi kodwa ukugcila manje angazi kwenzakalani umuntu nje engasho ukuthi ukuba beyihlo abantu abasemandleni mhlambe la ababe usizo usisithuli oyikhansela le DA la uyena ke njoba nakuloko kokugcina yena ofonela iambulance so nangazo lezi ayikhathi ngilimala wayitatazela yena wayitatazelisa ugogo kuzoba nenduna ke yakhona la endaweni babuzungu ke yabuza kwenzakalani nani kodwa nje akwekhansela angilazi mhlawumbe ngeke ngilikhombe ngisho ukulikhomba kodwa ngizolibona sengilibona ebhodini angayiki inhlangano mhlawumbe ngithi ngiceme nayo noma kanjani ngikhuluma nje kulesimo kade engibhekane naso abantu abakwazile ukusondelela eduze kwami baba usizo. Right-ke bafose sigoqa siyacela ke bandla ukuthi uLokhuzana usitshela ama bank details akho uzokwazi ukuthi ababukele emakhaya bekwazi ukukusiza. Kube ngathi phela yabo bekwazi ukuthi ukukusiza usho ne cellphone number yakho. Okay ngibonga kakhulu athi ngibheka ngami ikhadi likhona. No. Ujwale nali ngisebenzisa uCapitec ubukeli i-account number yami ithi 1757112 1757112 eyase Capitec uMr PN Mdluli. Ngicela ucingo bafo 073 271 6920 ngicela ukuyiphinda 073 271 6920 uPhesi Imbongi Phesivele Mdluli kuleko. Babukeli lapho emakhaya sihlezi nomalume la wakhe uPhesi kodwa ngizonithatha lithuba nginike yena umalume ayichaze ukuthi yena ubani wakabani. Ngicela nowancumalo uPhesi umshanami uzalwa udadewethu. Yebo malume. Yeah. So malume mhlasimpe ke okunye nokunye sesikuzwile mhlasimpe nawe malume okwakho onga-eda ngakho mhlasimpe ikuphi mhlasimpe? uPhesi ke ngingakhuluma nje okuningi ngaye ngoba bengihamba naye esibhedlela baze basinika nokuthi kufanele siye ekliniki ngihamba naye ekliniki yonke into nje biyenzeke lapha phambi kwami nokumshintsha kubeshintshwa yimina mina bengimdressa njalo esenomthungo engakabi lokhu stomach bag lesi bengasithintiki istomach bag kodwa imthungo nje bengulapha njalo ngihamba ngiyomgeza ngimshintshe mangabe kudingeka amabhandishi ngifaka amabhandishi kwaze kwaphola ke la waqhubeka ngimhambisa ekliniki hayi
kwagcina lapho ke ukuthi ngihambe naye. Oh, wasesegcina lapho malume nesibhedlela bunakho ukuhamba naye. Bengihamba naye impela esibhedlela. Esibhedlela nje konke ngokune transfer baze bamtransfera yona ukuthi aye clinic aqale iclinic ngangikhona. Ngangihamba naye. Yazi malume sibonga isineke sakho nobubele bakho. Basikasi omalume emhlabeni mhlasimpe abangenza lento wena oyenzayo ukuze ukwazi ukuthi unakekele ingane kadadewenu. Yeah. Yabo malume siyakubonga nje lokho. Asithembeke ukuthi ke njoba nathi sesifikile sikwaDukuza TV ukhona mhlasimpe usizo alizothola mhlasimpe naye akwazi ukuthi abuyele esimeni sakhe. Ngingabonga kakhulu uma ngabe ngase kuhambe kanjalo. Ngabonga kakhulu. Ngeve ngibongela mina ngibongela yena, ngabe ngibongela yena kakhulu. Ngoba uyena umuntu oyena osafarisha kakhulu. Lahlekele umsebenzi, unengane. Akakwazi ukuthi ngakwazi ukuthi bekhona okuncane kuphosayo. Nasemsebenzini abamniki lutho. Nesibhedlela naso asimniki lutho. Ngaba menzela noma impeshenyana ke encane ke lutho. Kuvalekile. Yeah. Hayi kodwa asike sithembe malume ukuthi hayi usizo khona uzoluthola. Ngiyabonga kakhulu. Oh, siqhubeke. Alright ke bafa njengoba ukwachaza ukuthi ke usebenza namaciko uyimbongi. Ngiyakwazi ukuthi useyinhlungwini kulesi simo kusona ngiyakunderstand ngiyakuzwisisa lokho. Kodwa awuvalele mina nababukeli emakhaya ngenkondlo nje encane nje mfethu encane nje emfishane. Senze emfishane nje. Okay. Nginyanye nikuthandayo. Ngithanda lokho enikuzondayo. Lokho enikuthandayo ilokho kuphelayo okushabalalayo kuzonyamalala. Umphefumulo namacala ezulwini wena nyamalala. Mengiqala ngiqobela amagama nesiqu umqondo weqile uzoqaqeka liqaphele liqikele into engqonqozayo ethi qo sengisho uqo bawuqonda ngqo ngisho ngqo wona uqo abasawadla amagunya ezikoleni bangixaka uma bethi bayagwinya kwaqophe la bese ugwinyile wehlela ngezansi njengomfula emseleni kudlule ikhukhula umuntu ayibone sebest kwezobuciko ayithuke senza ucansi abana choice they've got no trust that's why bengasebenzisa ama condom kwaqokhona nama lovers plus Durex bayawathanda ama social networks but uma beshelwa abayibuza imibuzo njengale what's up you want to mix it you can't face my poop because I have to go to Twitter if ubatshela ngejazz bathi lamkhwenyana bona bangumakoti emadodeni sebayishelela if ubatshela ukuthi nginemem bathi ngcoshe emphuwa boy nje mina uzongenza uprincipal uphesi imbungu. Hayi babukele emakhaya hayi nizele nina ke babukeli ke emakhaya so siyanqenqa ke babukele emakhaya ibhlungu udaba esifike ngalo la namhlanje lungithinte nje kakhulu so siyacela ke ningizimu Afrika yonke isize nje la izosiza khona i-cellphone number nama banking details azovela nje la escreenini ila izovela khona nje la escreenini yobusukwazi ke mlaleli bukele lapha ekhaya ukuthi ukwazi ukumsiza ubafu siyabonga kakhulu waDukuza TV.